Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha inja noma izinja. Uma uphupha inja ethandekayo, lokhu kungase kubonise ubungani obuhle, ukwethembeka noma ukuvikelwa. Kungase kubonise ukuthi abantu abaseduze kwakho bayakwesekela futhi bayathembeka kuwe. Uma ke uphupha inja ikuhlasela noma izama ukukuluma, lokhu kungakhombisa ukuthi kunengozi noma kunabantu abangalungile empilweni yakho. Kungase kube isixwayiso sokuthi kufanele uqaphele izitha noma abantu abangathembekile empilweni yakho. Ukuphupha inja ebhongayo kona kungaba uphawu lwezinkinga noma izingxabano ezingase zivele empilweni yakho. Kungase kubonise nokuthi kunokukhathazeka noma ukungezwani endaweni osebenza kuyo noma ekhaya. Ukuphupha inja ephilayo noma enenjabulo, lokhu kungaba uphawu lwenjabulo, ukunakekelwa nokubambisana empilweni yakho. Izinja zivame ukuchazwa njengophawu lokwethembeka nobungani. Uma ke uphupha inja ifile, kungase kubonise ukulahlekelwa noma ukuphuma kubungani noma ubuhlobo obuthile empilweni yakho. Lokhu kungase kube yinkomba yokuthi udinga ukulungisa okuthile empilweni yakho. Uma uphupha inja ongayazi noma izinja ongazazi, kungaba uphawu olungabonisa ukungazi empilweni yakho, njengokwesaba okungaqondakali noma izinselelo ezingaziwa. Siyabonga, nisale kahle.